everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Sophie stories, and today we're talking about Skeem Saam guys. Ekhuluma ke ngeSkeem Saam ngale relationship ke ebheke eweni relationship kaMr Kgomo noMrs Kgomo musha okunguMelita kanye nale deal ke ethole uMelita lapha na kuKhwezi Beauty. Well guys, kuba sengazuthi ke uKhwezi ke noma ke uMelita izinto zakhe azizohamba kahle ngalendlela ke akade ke ecabangile. Firstly, yesterday sibazule ke bethi hayibulo umuntu wagcina nje ukumodela nje ngendlela ekade eqine ngakhona. So ke le deal ke ayigijimisayo esho umsebenzi wakhe ngemuva ngazi ukuthi ke ayizohamba kahle. Kanti futhi le deal le imenza ukuthi aneglect ke uhusband wakhe. Uhleze emthuka everyday emtshela ukuthi akandodala ukuthi ayekho supportive kwanjani njani kwathini. So nje guys, izinto kaMelita nje azihambi neze kahle. Enye into ke bathi ke ipast yakhe resurface overshadowing her newfound fame. So ukuthi wenzani in the past ikona kuzoqhamuka kakhulu kunokuthi wenzani njengamanje. Ezibhlungu ke indaba zithi ke Mr Kgomo begs for some love back from his ex-wife uMrs Kgomo. Ngampela guys, uMr Kgomo ubelonga lapha kulowa nkosikazi wakhe oqala, akabelongi ngampela ke kuMelita. Enye indaba ke evelayo ukuthi ke abantu ke ababulala uSmaki bazoboshwa and iqiniso sizophuma ukuthi kahlehle kwakwenzekalana. So asaze guys ukuthi uMr Kgomo uzokwazi nokusupporta ke ifamily yakhe in this difficult time asebebhekene nayo ke njengamanje. As for uMelita guys, izinto zakhe azihambi neze kahle, azihambi neze kahle guys. uMelita nje uzogcina esebuya izinto zakhe ingasahambi kahle, futhi kuthiwa bazomphoqa ukuthi asebenze noFefo. uFefo kuyi-ex yakhe le kade ihlezi imhlupha ke vele guys. So yeah, that's what we can expect kule nyanga laphana ke kwiSkeem Saam. Mawuthi ubuyitshela ukuthi izinto zika Melita zihamba kahle, cha guys, izinto zika Melita azihambi neze kahle. She's not the good person for that job. She's not a good person for that job. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.